sibona uNjabulo usehleli noGugu, umfelokazi lo wajola naye. Usamtshela yonke into le kade yenzeka laphaya kwi-intervention nazo zonke lezi zinto ey'shiwo laphaya. Seyayithutha uyomtshela njengoba zinjalo. Yabona nje kumanje umama usehlangene nabazali bathandeka. Bathi mina ngimkhombisa uthandeka uthando. Ngijola nomfelokazi kwasha kwacima kanjeyana. Hhayi ikhemu bandla. Ikhemu likaGugu liyasebenza mfuna uqamba amanga. Lapha ngi-understand balokhane bethi uGugu mdala. Mina ngibabona belingana benoNjabulo nje ba-right, bafanelene bayi-type nje. Types, bayi-types eyodwa. UThandeka esahleli lapha kwakhe la eshadele khona. UThandeka nje esahleli laphaya kwakhe a-receive i-call eqhamuka kumnqobi kushuthi nje zama ukumkhonvinsa ukuthi akathandane naye. Athi esabhizi nje nefoni kanjalo uThandeka kuqhamuka uNonjabulo. uNonjabulo usisi kaNjabulo, uNjabulo